sikhonza izinto ezenkosi ekufanele sibe naye masilapha enkonzweni ukholo akabonga uNkulunkulu. Kodwa ukholo alusizi liwulodwa lungahlangene nezwi likaNkulunkulu akabonga uNkulunkulu. Ukholo lulodwa alusizi nomthetho futhi uwodwa ungenalo ukholo awumsizi umuntu. Lezi izinto zontathu ufanele ihambisane kuze zimsize umuntu akabonga uNkulunkulu. Funda baba. Hebrew 4:2. Ngoba nathi sishunyayezwe. Ngoba nathi njengoba silapha sashunyayezwa lezi indaba ezinhle. Njengaba abanye baningi abantu abakhona abashunyayeziwe indaba ezinhle kodwa baba nenkinga eyodwa ekuyiyona yabashayayo. Qhubeka. Kepha abalizwayo alibasizanga bona. Uthi kepha abalizwayo izwi alibasizanga bona. Lingahlanganiswa nokholo abalizwayo. Lingahlanganiswanga nokukholwa. Uthi noma ungalizwi izwi kodwa manje lingahlanganisiwe nokukholwa hayi akunamsebenzi walutho yiningi ba. Ngawushaya u12. Ngoba izwi likaThixo liphilile. Ngoba izwi likaThixo liphilile. Linamandla, libukhali. Kunezinkembe ezikhona emhlabeni. Eyisika inhlangothi zombili kodwa izwi likaThixo liphilile libukhali kunezinkembe ezikhona emhlabeni. Lihlaba lize liyohlukanisa enhlizweni phakathi, lize lihlukanisa umzimba nomkanja namathambo iningi ba. Kodwa ukholo lufunekalayo akabonga uNkulunkulu. Ngoba ukholo lihamba nokusho kwakhe. Uyabona uNkulunkulu uvela kubuka esimeni okusona. Yena angakhulumi kulesi simo okusona kodwa yena akhuluma ukusho kwakhe. Maye mfika uGideon ucashile. Uyigwala. Kodwa maye igwala uGideon kodwa uNkulunkulu wadlule ebugwaleni bakhe. Wayesethi Gideon iqhawe linamandla akabonga uNkulunkulu. uNkulunkulu akakhombi kulesi simo esikusona. Yena ukukhomba kulamandla akhe. Alento akwazi ukuyenza bese kuba kuwena ukuthi uyasuka yini ebugwaleni uye ebuqhaweni ngoba useshilo ushilo. Hayi usho kuphela akenzi. Yabona nje wawubona umhlaba umnyama wayesethi akube khona ukukhanya kwaba khona. Waba sesifikile entabeni uthi ngiyayibona inkuni uthi ngiyawubona umlilo kodwa babiphi imve umhlatshelo. Uthi lo ethemba uNkulunkulu uthi mntanami khululeka uThixo uzoyibonela. Sikhonza uThixo njalo oyibonelayo. Uthe mayiseqala sekwenziwa iprocess kodwa wabuya nayo ingane ngokholo. Akazange abuye hamba yena waba izizwe eziningi zikhona namhlanje izizwe zikaIsrael ziphuma kuye akabonga uNkulunkulu. Sikuleyo ndaba enjalo nje sikhonza izinto ezenkosi. Akukho okunye singakubamba kodwa bese ngabamba ukholo sibamba uShembe. Ngoba uma ubamba uShembe ukubamba ngiyazi abantu banezinto eziningi abayifunayo uNkulunkulu. Abanye bafuna izimoto, abanye bafuna imizi, abanye bafuna imali. Konke lokho esikufunayo bafowethu singakufuna kodwa sibamba uShembe. uShembe uphethe konke. Awukho uShembe ngakuphethe.